uyafundisa umfazi ukwenza ube straight. Yabona umuntu wesifazane bomlalela uthethe athi hayi bo tata. Uthi hayi bo tata. Banamehlo bakwazi ukubona ahead. Do you know what a wife is an additional anointing to your calling? That's why umuhlupha umfazi wakho, no breakthrough, hindrances only. Uyabona nje indoda nje isiphukuphuku ibhizi bethana nomfazi. Angabe uyobetha amadoda ibethana nomfazi. Athi bambani. Do you know ukuthi bakhiwe special abantu besifazane? Ngesikhathi kudala indoda uThixo wathatha udaka. Wenza wambumba umuntu wesilisa. Kodwa mase kwakhe umuntu wesifazane izandla zikaThixo zazinegazi. Because they are the blood covenant people. Banewumbo. A place of development. A place of dependency. That's why abantu besifazane uzibothi bane covenant noThixo. That is why every month or once a month fanele ba menstruate. That's a covenant. Manje ingane ngathi into enkulu kabi wena ngathi is a sign bane covenant enzulu noThixo. Futhi banemfihlo bayakwazi ukufihla indoda ekwazi ukumitha bona bafihla ingane for 9 months. Yazi uthi indezi mina I was the mama's boy. Uyazi mina ubaba wami utata mangimazi. Utata wami waveze wangishiya ngina 6 months akangafa. Wabhizi. Wahamba oshado omunye washiya umama. Washiya umama wami ohlalisana. Umama wangikhulisa wengangishiya abaleke umama na kodwa ngathi Thixo emxelele ngesikhathi engiqamba igama wathi inkosi nathi Emmanuel, the name of Jesus. Manje abayazi abantwana lento ngithetha inzulu kunemfihlo when you name your child. Usathana abanye ulandela igama mawukuthi Michael ucabanga into eyenziwa kuye ezulwini exhotha uMichael uzokulwisa ngoba uyalazi ukuthi igama lami limazi. Ungabo uqamba igama ingane yakhe igama nje ucijimpi izocijimpi ke. Yazi uthi mina ngeva inhlungu mhlazane kushona umama namanje zithi ake ngisho lento zike zithe zinginetha ithi nje kungumfundi njengoba ngikududuza nami ngishumela ulile ngengilile nguzithole ndindoda ngasekho umuntu ngithi uba khona umama noma engenamali bezothi kuzolunga nyanami. Nkosi yami ngiyamangala wena ungamthanda umama wakho. Nkosi yami namhlanje umoya ngcwele ngazibekeza ngithe ngithi ngizwa kwi radio before ngenkonzweni bengisahamba eTown ngezwe kwi radio ngikhupha imali ngathengela abazali ngathi cela nothengela abazali inyama mina ngubaba ngutata ebandleni kutshiwe emvekelo ngoba ukutha ndawonye kwenza iunity in the church. Ngiyakuthephisa giva inyembezi ngihamba ngizwa abantu bethi mama happy Mother's Day bakho umsasasi ngicela ukuthi happy Mother's Day kumama nami ngezwe ukuthi Nkosi yami ikhona lento ukuthi I'm missing my mom. Uyazi ukuthi uNkulunkulu wathi kimi do you know why kube buhlungu akufani ukufa katata nomama makuswele kutata kuhlungu selo tata yabo mase kuthiwa kuswele kutata njenganami yo bangaquleka abantu.